Njani ke bhuti? Ngiyaphila njani? Yazi ngisababaza namanje. Babazani ke manje? Ukuthi bengalindele nje ukuthi ngingakubiza nje bese uqhamuka nje kalula kanjalo into nje bengayitshenti izokwenzeka. Hayibo, kanjani nje ngoba ngizile konje ubani ubhuti ungibizeleni futhi la? Igama ngumzo, ngakhona nje la endaweni. Bese ngizwile ukuthi uvakashile la endaweni. Kanti ke bese beshilo nanokuthi igama lakho u2K. Ya ngisabuza yena manje ungibizeleni pho la. Siswami eqinisweni selokhu wafika nje kusukela ngoNovember uzovakasha kule ndawo. Bekukhona nje lento ibelokhu ingihlupha ngifisa ukulandela nokho ngiyajabulela ukuthi ukhona phambi kwami, kodwa into enkulu kakhulu benginombiko ebenginawo ubulokhu ungihlupha nje ungijoja enhlizweni yami ubangibikela ukuthi angithanda. Wena ikhona into obungibizela yona phandle kokusho. Uqedile ngiyathola. Okubuhlungu nje ukuthi ke abantu bengibathuma kuwe ukuba bengifunele inamba yakho, eyi abelenzanga iqiniso, angazi hayi. Bebekudakela bekubambezela. Batshele ukuthi ugcina ungitholile. Manje ufuna ngivume manje yini ukuthi sithandane noma njengomZulu safuna ukungeshela? Namanje sis 2K ngiyathokozela kakhulu nje ukuyamukela impendulo yakho. Impendulo yakho okay. Awu. Kalula kanjalo nje. Hawu, phela ngeke ngilokhu ngizulisa ngisanganise bengicele kahle kumele ngivume. Eish. Into embi nje ukuthi kusasa ngiyahamba. Kusasa? Awu, kodwa kungani bekufanele ithuba lakho ngilithole ngimzuzu yokugcina kanje? Ey, angihambe mjida. Ngiyobe nginibone la kaNongoma. Kodwa ba inamba yami usunayo ngicabanga sekubalula konke. Hambe kahle. Hambe kahle yazi. Yazi okay. Awafika sibu. Hey ndoda. Thela ngivusa ukukhulu ukuphuthuma kangaka ngiyilalele ngisaphupha namaphupha abhedayo asemini. Ngikusizile amaphupha ugaxela ithayini la. Lalela mnganami. Nginendaba phela la. Hawu. Yabona ingane ivakashe 2K. Ole uthi ufikile la. Bakutshelile ukuthi isipilo ngakini. Hawu. Ngeke uzukholwa. Kuzokumangaza lokho. Kade nginayo imini. Wena wonke pho. Buka-ke futhi lo jamu wakho. Abele ngane kade wayibambayo. Yabona nje ngabe siyazi wala endlini. Uqinisile. Yazi ngivele ngathi 1, ngathi 2. Inkinga nje yodwa iyahamba sasa. Ish, ungayishibeli ingane. Yazi bekufanele ithi iyahamba nje le ngane ubusuyifakile ishibe. Hey ndoda. Hey bese kuphuthuma ndoda laphana. Nanokuthi ongane abafana. Omunye uthi asifake enhloko akakugabhe semthana. Bengingelula. Cabanga lo muntu lokhu afika ngoNovember lapha umuntu besefile indlala. Uyazi amanye amantombazane ayenyanya uma ngabe efika endaweni azahambe engashelwanga muntu. Ya ne, kuyiqiniso lokho. Nanokuthi ngiyayazi-ke lento yokuthi vele intombazane nje uma ivakashile endaweni iyaqoma. Ya, okungikhathaza nje kakhulu mina angisasitholanga isikhathi sami. Isibongo. Yathi kuzomela ukuthi umncenge ukuthi aphinde abuye ngamaholidi ngoba indaba yakho uzoyikhohlwa uma ngabe uzongamlandeleli. Uyayibona le. Ya ne. Ingakho ngikubizile nje umngane wami ngoba ngiyakwazi ukuthi ukele mina. Ukuthi nje nje yazi mina lento ivele ingidide ndoda. Umuntu noma ubungamthandi kangako yabo nje uma usuzwa kuthiwa useyahamba ukunaka ukuthi umuntu wakuthi kanjani. Ey yalimala inhliziyo. Ngibona sengathi phela hayi waliwe isibili. Mfethu. Ey. Banzi. Abantu abathukile. Ayawuzama ngokusemandleni. Thabuye mfowethu. Awuzama kaphela. Ezama. Ngixoxele phela ngoNongoma bekunjani nje? Ey khona bekumnandi o. Inkinga nje bengive ngibhorekile. Bese ngisele nje imali ngigibele ngibuye. Hawu friend, kanti abekhona abafana ngakhona. Kuphi la ave behamagwala abafana labana. Angazi ngabeshela emfuleni kuphela. Khona nje yedwa. Nakhona bumbona ukuthi unojamu uzangitshela sengizohamba. Wamnika nje kodwa inamba sengisho umthoba hliziyo phela. Cabanga ngoba uyena ofonayo. Uthe igama lakhe uMzo. Akula speaker mngani ngizwe. Hello Mzona. Unjani? Yazi bengayitshela ukuthi iyasebenza le namba cabanga. Cha ungithandile sengiyabonga. Hayi bo, ngithatha kanjani kade? Yazi ngincoma isibindi sakho nje usuke usuzile wazongitshela ngemizwa yakho. Yazi wazokhuluma kamnandi yazi. Mana ubuqinisile ukuthi ubuye la kwaNongoma ngamanye amaholide. Hayi bo, awunayo imali. Wena nje faka imali ngizobulala lapho kini. Khani uzosola noma ungakulindele cabanga. Hey, yazi. Avela ngishisela igazi emthamo. Kodwa ubunganginingi kanje loo nto leyo nje ngaphambi kokuhamba yazi wena 2K wena yazi. Okubushilo yazi. Phela nami ngiyintombazane ngisenamahloni bengikuswele nje uthule ngithi mi. Yazi nje lokhuluma ngayo yakucacisa kusobala nje ukuthi hey wena stage usho kahle. Yazi soya namhlanje kuqhubeka. Lendela nje ukuthi ngayifaka noma yini imali yokuza. Ngiyakudinga and ngikudinga kabi. Yeah, it's okay. Ngathi khona message engenayo. Ngubani loyo? Ngathi abakwaBolt. Ngiyadlala kaze ngicheck la. Ha u900 hi. Hayi, it's okay unamanga uthi ngibona? Uthoko lo, uthoko lo. Hayibo, ayi cha uyakuthanda lo muntu ngibheke. Bahlabana it's okay madoda. Hayi ke alwande mngani futhi ke uyobabaza kuze kuphela unyaka lokhu babazile nje. Ingene le ntombi engiyona ngeke kushintshe. Hayi cha shem, hayi bani. Yo cabanga. Na, it's okay. Ngiyajabula yazi uma ungitshela ukuthi ugcina uyithola leyo mali leyo sithanda sami. Lapho cabanga bayalindele ukuthi unginike imali engaka phela kuchipha kuswebangeni uze lapho kwaNongoma. Ya, ngenzela phela ukuthi uyabonga ungalami nasendleleni etekisini. Kanti ke njengeleti ke futhi ke deserve bole kodwa. Ngiyabonga love wami. Athe ngisukume kase early. Izolokhu ifonelana. Mana okay, ifoni kamngane wakho ni le? Eh, kaAlwande kodwa phela nami sengizowathenga ama minutes. Okay, babe, akunankinga ke. Uthini uthiyeza? Hey, wait. Hey. Yabona ufuna ukudlala. Khipha imali boy. Ngiyamtshela baba wami. Ngiyabona yazi ukuthi lo mculo lo. Hayi ke ba umzoyike lo. Hayibo mngani, manje uzothini ngoba kukho moto la igcekeni azozwa ngathi ubuye. Thula wena uzobona. Hayi mngani, ayilungile leyo. Hello? Baby. Yebo. Kwenzana bathi nje kodwa awagibeli. Cabanga sengiyenza manje ngiyogibela station. Okay, usulethi ke kodwa. Uzofika khuleka. Ah, ngeke kude phela la usuka lapho ngefike ebusuku shuthi la. It's okay. Angivele ngikunike ke isikhwama sakho ngijike mina. Okay mngani ngizokubona. Ngiyakuthanda mngani soxhumana. Hello valani mane babe nayi le moto le ngizoyigibela. Tshela. Uthini useza kodwa? Ya, uthi useza kodwa usa imali ifike renka ngoba esagibela lapha. Ngalesi sikhathi. Isikhathi wasibuka kodwa. Awuzami phela umfonele mfowethu. Ayizami impela ngeke angibone. Kulate phela manje. Thite. Hawu ndoda ngi. Amen. Ayisange. Awuzokhula boy, awuzoba intombi yafakela imali engaka. Hey.